Buhle. I am a Buhle consultant. Ngicela ukukhuluma nalabo sis nabo bhuti nabo mama nabo baba abangasebenzi abahlele emakhaya ukuthi nali ithuba nayi opportunity. Ungathatha leli thuba usebenzise ngokuthi ujoyine iBuhle uthengise nawe. Uma mina ngikwazi ukwenza isitoko esingaka ukuthengisa sonke le stock lesi konke nje lokho kubona la, ngikwazi ukuthi ngisebenzise isikhathi sami mangishayise emsebenzini after hours ngifuna ama-customer ngiyenze i-extra money ngithengise konke lokhu nje okubonayo. Kusho ukuthi wena ungathengisa more than this, ungayenza more than this, ungayenza imali ukudlula le mina engiyenzayo. Nabanye futhi abasebenzayo if ufuna ukwenza extra income, thatha leli thuba ujoyine nawe kuBuhle uzenzele eyakho i-extra income, uzitholele more money ezisiyenza. Siyazi ukuthi one salary ayisizi ngalutho, siney'koloto, sinabantwana, sibhadala labomalume, sibhadala this and that. So if ufuna extra money serious ukuthi ukwazi nawe ukuthi uyenze nezidingo zakho, ukwazi nokuphuma nabantwana bakho, ukwazi nje uyabona nje kubalulekile ukuthi uzenzele enye ibhizinisi eceleni. Even though ungasebenzi, wena ohlele ekhaya ungenza more than this. Ungathengisa more than this and unga-earna more kunale oyibona la. La ngine-share yami la le njengoba ngithengisile la, so sengizothola i-month end manje ngiyadiliva kubanikazi bestock, ngithola imali, nginike ikhampani imali, ngithathe imali yami, my extra money iza kimi. So okwakho ukuthi ujoyine la kuBuhle. Akudingeki i-CV yakho, akudingeki i-joining fee, akudingeki i-training ukuthi qualification or what. No, i-training it's free, imahhala, and then isitoko lesi uthola futhi mahhala. After wena ufuna ama-customer nje afuna i-customer izakutshela ukuthi ngifuna i-perfume, uyamtholela i-perfume. Ufuna i-water bottle for umntanakhe, uyamtholela, and then ikhampani yakunika stock ngiyodiliva manje ngiyolanda imali yami, ikhampani iyangibhadala imali yami. So ungathatha le bhuku nje nawe uma uhlele ekhaya ungasebenzi ku-easy, wehla wenyuka nale bhuku leli. Kuningi-ke